Sazi ukuthi njengoba silapha eNingizimu Afrika sibhekene nesimo esijulileyo phansi komhlaba wonke jikelele. La sibona khona iMelika igadla emazweni ako-Iran, ne-Iran igadla ezweni kwi-military based eseQatar yama-Melikana, okuyi-threat to the World War III. Izinto-ke lezi nje-ke ngiyazi ukuthi angeke sigcine kuzona salinyazwe izinto zegceke, kodwa kubalulekile ukuthi sizazi ukuthi ziyenzeka, and ziyenzeka zenzeka ngolukhulu udlame nodlambili. Lokho okubufakazi ukuthi isimo esibhekene naso sijule ngendlela eyisimangaliso. La khona impi okwazi khona umnotho, la kukhona iy'nkinga okwazi khona iy'nkinga zokuthi kufanele kutholakale ibhosi. AmaMelikana akakhohlwa-ke nje, ayohlezi amabhoza nje, ayohlezi engamabhoza amaMelikana. UDonald Trump uthathe isinqumo esahlula opresident abaningi kusukela ku-JF Kennedy George Washington, okwethiwa ngayo idolobha kuyidolobha yaseMelika eWashington DC. Manje kubalulekile kakhulu ukuthi umongameli waseMelika ophethe izwe elinabantu close to 600 million, only 80 million people abamnyama, 420 million abantu abamhlophe, and the rest are foreigners. Lokho kukhomba ukusobala ukuthi izwe eline-military and the biggest army in the world. They've just attacked one of the biggest countries that fall under G8, G7 and G20. So njengamanje i-stress sikaRamaphosa esikhulu kunazo zonke ukuthi uzobahlanganisa kanjani labo mongameli kwi-G20 ngoNovember. So that is a political system that we are facing in the world right now. It's the politics of the world that may affect us. Nizothola unyuka upetrol, uyehla upetrol, nazi lutho nje. Kusuke kuya ama-system anjengalawo enenithi mangabe sinixoxela ngawo kube sengathi nje siyaxoxa nje, kanti suke sikhuluma iqiniso elenzakalayo phezu komhlaba. Ngiphinde-ke ingane zakwethu ekunibingelela kwami nokumamukela kwenu, ngibonga kakhulu ukuthi nesethemba njengobuholi bamabhinca. Amabhinca-ke aholwa umongameli uNgizwe Mlando Wamchunu owakhonjwa ngomunye wesine, ongenabhajethi, osazoba nayo ibhajethi ngokuqhubeka kwesikhathi ngosizo lwenu nokubambisana kwethu sisonkana. Kodwa angikwazi ukuthi ngihlala ngisonge izandla ngithi ngilinde ibhajethi, ngoba ngelinye ilanga siyokwehlelwa isimo esithi uma ngabe unamandla noma une-excess emandleni ugcina ufana nale ngoma yey'ngane zoma eyayikhuluma into ejule ngendlela esimanga, esho njalo ithi usebenzisa amathuba okwazi ukungena ey'ndaweni ey'thize, ungqongqoze, uvuleke iminyango, kanti uyikhulisa wena. Kodwa wena uhambe wayokhankasa, wathi wena uhudula izimpumputhe uyizisa ekukhanyeni, kanti labo abadonsa izimpumputhe yibo kanye abayikhuthuzayo. Amazwi lawo ajule ngendlela eyisimanga aphansi komhlaba wezingane zoma music production ekuyiyona ezalwa ubaba uTshebe kanye noShobeni uMfakakhozwayo. Ngiyalinganisa nje ukuthi iqiniso baleka kanjani phela ngomhlaba. Bese ngidlula-ke ingane zakwethu ngikandavula ngoba ngizokwenza isiqiniseko sokuthi angikho mude. Ngibonga kakhulu lapha kwi-Club World Cup ukuba khona kwe-Sundowns futhi eNingizimu Afrika
ibekhona iSundowns, kwaphinde futhi kwaziwa bakhona iCasablanca la sibe ne-interest khona njengama-South Africans. La uLodge enze khona izimangaliso. uLodge have done a marvelous job okukhombisa ngomsobala ukuthi ibaleka kangakanani indaba yokuhlonipha umuntu nethalente lakhe ungalipoliticize. Namanje mina ngisakhala ngoMtawona, ngisakhala ngoKhoza yokuthi they become soccer mafias and gurus, but asiboni bedeveloper ukuthi wobani abalandela emveni kwabo. Lokho kuyingozi kakhulu, is a threat to the soccer world yokuthi noMotsepe noma ingqongqoza abambukeli bahlukumezekile njengoba ethatha indebe nje kulandelana kanje ebaphuphisa bona bese bebonakala ngamaSoweto Derby kuphela mabelo abodwa. There is a danger to the society of South Africa and to the soccer industry. And ngocabanga ukuthi how many soccer stars that have been born and that are prohibited, that can't get a chance to play in a professional level as a result of the corruption that is surrounded by PSL and Betterway Premiership and soccer intelligence and scouts as well as agents. Lokhu kodwa nje kukhomba ngokusobala ukuthi ingozi engakanani esibhekene nayo emhlabeni, but ukushayina kuka Lodge ejika abafana beManchester City lapha ejika abafana bamanye amaclub egcine kora nokushayina kweSundowns bese ngabonga igoli njengabafana ngoba abafana kubongwa igoli akubongwa iachievement, kodwa into eyenzile iSundowns is the biggest achievement that we should admire and acknowledge. I give them the huge round of applause. Into engingayisho-ke njengamanje ukuthi isigaba sabo sesibili kanza wethu esokuthi-ke ngiphinde futhi ngikubalule ukuthi sinenkinga serious kwi-IFP. IFP is Inkatha Freedom Party eyasungulwa umuntu ophinde angene ngo-1975 njengoba ku-2025 okusho ukuthi ihlanganisa u-50 years. Inkatha inabaholi abambalwa ababonakala bene-potential yokuba i-future, kodwa ine-challenge enkulu kakhulu esinayo njengamanje kuleli lizwe. Inkatha is failing the nation. Inkatha is failing KwaZulu-Natal. Inkatha has become the event organization. I've said it previously and I'm repeating it today. Is an event organization. Mangabuza ukuthi Inkatha based on their service delivery. Kahle Inkatha ukuba amaqembu ayanikeza umnyango into njengoba uyinikeza i-arts and culture futhi nakhona kwi-category ukuqasha ama-artist ukusho ukuthi kube u-general manager ubani u-director ozobhekana nokuqashwa ama-artist KwaZulu-Natal. Into nje zama-special project. So into enjengaleyo-ke isho khona ukuthi Inkatha umntwana waphinde angene akayidalelanga abantu bakwaZulu kuphela, kepha wayefocusile kwaZulu. Lapho-ke abantu abakhona njengamanje ekhatheni bayibulala udumo. Inkatha imistake ayenzile umntwana waphinde angene ukuthi kulo 50 years angathembi umuntu isikhathi eside kakhulu kungekho umuntu who's well groomed to take over the spear when the hero has fallen. And leyo nto leyo iyodwa ikhombisa ngosobala ukuthi izwe lethu linenkinga engaka nje lokuba reconstructed in terms of economical system, bazomarupet namahopenahama kuphela noMotsepe. Yindaba ongaqhamuki umfana omncane utholakala multi-billionaire kulelizwe. Kwenziwa yini ungenzeki lokho?
kwenziwa yini ungaqhamuki umuntu osemncane okwazi ukwenza izinto zenzeke okukhombisa ukuthi kusasa we may have the bright future of young business people. Abantu esabazi ngesikhathi sobandlululo abantu abatholakala bephethe umnotho ngesikhathi sobandlululo namhlanje basawuphethe. Even during the democracy, 30 years of democracy, asinawo ngisho yedwa umuntu omnyama, ngisho nembimbi asinawo ngisho yedwa omnyama oright kuthiwa yonke into yakhe ihamba kahle kuyingxenye yokuphumelela kwethu. Sinabantu abalike kakhulu kuma-natural resources ezwe lethu aphethwe abamhlophe bese bona beba uface njengabo uMotsebe. And we are not fools and we will never be fools. Asisoze sabazithutha. And I admire a young generation because they can do research and they can make decisions and they can be firm about what they are talking about because they went to school. If your enemy call you to be together in university, you must go to that university and learn together with your enemies, and in that university you must outshine your enemies so that one day you can liberate and do away with a political oppression in our country as a result of the enemy giving umkakazo to our people, and you use that umkakazo to chala the next mbewu born the leaders that will lead tomorrow and the business people. So manje kuyiqala elikhulu kakhulu lokho. Njengamanje politically intwana kuphinda angene akezanga kahle ukuthi aphathe yedwa u50 years enkatheni. Emveni kwalokho bese zoshiyela nodoti, eshiyele nosodasi ngoba yikho into ehlabisa. Okunje. Even you can Google uhlabisa ngayo yonke indlela. Namanje umkhanya kude kanye nohlabisa jikelele Big 5 lapha aphatha khona akanayo footprint, akanawo umlando ukuthi wakwenzani. Angimzondi mina ngimzondelana nomuntu ngimbuka lapha kude, but ngoba walifuna ivoti kimi njenge-citizen of South Africa, so wayenginikeza, wayesayina incwadi ilungelo lokuthi mina ngikwazi ukukhuluma ngaye ngimtshele la bheda khona. He was no longer a father, he was no longer a community nduna whatsoever. He was admitting himself to the whole society and the community of South Africa to be criticized and to be acknowledged, and wakwazi ukuthi ashayelwe ihlobo lapha enze khona kahle. Njengamanje ke uyabheda, uyadalelwa. Njengoba ngisho ukuthi wonke amabhalo yabo agcwele la kwaZulu. Angazi into abayigadile. Kodwa iSouth Africa yonke inenkinga zobukhosi. Abantu bayasoka basekana amapipi bayafa kweSNK, basekana amapipi bayafa kweLimpopo, basekana amapipi bayafa kweMpumalanga. Uhlabisa ngabe ebheka zokwenza izinto ngoba zicultural zibhekene nobukhosi. Kodwa akazenzi, ayinakile. Indibuhlungu leyo nto. Ngoba uze national culture. Tholakala nje eshayile ehlombe uRamaphosa, eshayile uhlamba uRamaphosa negwegwe lakhe engathi strike shayishibobo ayabona nje into enjalo nje. So into wrong kakhulu into eyenzakalayo. Inkatha ke iyafa, and inkatha is on the dying bed. Iyafa. Ukufaka kwenkatha kubuhlungu ngoba ayimelanga kuphela ipolitiki, imele nesiko lakwaZulu, imele nesiko impilo lomuntu omnyama lokuthi singayikhohlwa la sibuya khona. Ingakho ngoba khona umuntu obotho nama-culture ey'koleni agcina kusekhona ikhathi. Leyo nto leyo ibuhlungu kakhulu and iwuhlume kakhulu emlandweni wabantu abawubonile umbala wenkatha iphethe kwaZulu, bawubona umbala wenkatha ikhokhoba iya ku-national. Njengamanje inkatha ikwazi uku-expela iphinde ixoshe abaholi abangamabhinca abanjengoMathe, abantu abakwaziyo ukusimela babe umbala wethu. Angikwazi mina ukungamvikela umuntu ofana nami. We have been undermined, we have been put under the table, and no one have ever recognized us. Ma ngisho umholi uhlangana naye iqhule gijima ngathi ushiwa isitimela.
uhlangana naye qhawule gijima ehle kubala hey yangichaza wena cabanga sezithutha hlula ngikubona one simple thing ukuthi njengoba siganiwe nje shithi sile and wese mina-ke eyabelami isona mina libunto belutho hayi kaliwe ngempela ngiyadlula nami nje bawo hawu nini mhlawumbe ngidresele lapha epharmacy nginibuka ngithenga amakhondom ala lawa ngiyithulele nje emva kwenu hlala nginibuka futhi angithubele ngisho amabhodi kamitho niyela nina ngendlela nina enibhizi ngayo nikhwela istaff yonke indawo la nikhona uyangizwa Duma uyangizwa sihle zikalala ngithi-ke mina ibaluleke kakhulu ukuthi lezi zinto ezinjengalezi sizazi because you can't stand on a podium and fear stolen office. You can't be a leader who fears death and fears being challenged. Abanga ukuthi uyothenga abantu, uthenga intatheli, uthenga abafana abancane kokolwami abangenazo ukusizinza, abayizabela into zama-social media, ukuthi woza la mfana wami fana aqala ukubona imali indawonye ugcina ngeinamba ezelotho nazo irawunda zithi the winner is 46 million. Iqala ukubona inamba zindawonye ebona ukuthi hayi cha kushuthi nakho lapho ngiyakhona kanti uwe uhlala wena mgodweni. Yakutshela mina uyangizwa thola sizo uyangizwa mbongolo eyibiza ngumfundisi uyangizwa mbongolo eyibiza ngombishophi uyangizwa ungcono uyangizwa ngithi into ebalekile ukuthi ukufa kwenkatha buhlungu umathe elinye iqhawe engalikhombayo njengoba ngisho ukuthi amahlamba alubutwayo abukumholi is a job well done ukwazi ukuya emphakathini kwazi ukwangenelela ngisho isigaba esijulileyo sokuthi kusuke osomabhizinisi ogoli kusuke osomabhizinisi kwi-private structure bezothenga ubhontshisi ejozini odayiswa omama namazambane estradini. Leyo nto leyo iyodwa inkulu. Angisho ukuthi umathe kalawo amaphutha umathe mina ngisiza ngalutho injaji ngoba ngibiza ngenini ngempela futhi yabo mina ngiyangazi mina ngiyaqonda njengoba ngikhuluma ngomathe umathe kodwa akekho ngazi ukuthi it can happen that you can be set up by the municipal manager and the HOD and the director or can be misled by the minister and the MEC. Kwenzekile ngelokudala sibuka one of the possible misleader kwathiwa thina shisizwe qanjwa manga when they zoom in they knew exactly what was happening. So into ebalulekile-ke ukuthi njengamanje ngithi mina ayikwazi ukuthi inkatha la KwaZulu-Natal mangathi top 5 ngawa ngitulu nombolo 1 kodwa ngineshow ukuthi kwi top 5 maye ngabanga u2 umathe inkosi emeya uyobo 3 and the rest. Lokho kukhomisa ngosobala ukuthi timing yabo ayizange right during the stone away to a local government when umathe ephila inkatha ebusuku nosuku ngawo yonke indlela. Mina bengimvakashana lapha ngoba bengifuna ukwazi yonke into ngokuwa yonke into ngibe nesono lapho bangifica mina ehamba ngenyawo ecinga imbuzi yakhe elahlekile ukuthi ulahlekelwe yimfu ehambe icinga ngabafana ngimzuma ngamabomu mangifika lapha ngiyamthola uhamba nabafana okophaqa nabo futhi abanembobo futhi into eyibeka nje isangene emmeli siyabathithita manje ngayigqokile yonke le eishi babuya igqoke ngithi ibhinqa kusabe leyahamba malathola isitolo esinefake negama ethize siyathenga bakithi mathi sono ngabo akho moto ecikile ukuthi mina ziphi imoto ayisiqhamuka imoto evene elihlaza kuthola amanzi ukuthi mina kuyiyona engafica ngayo ukuthutha amanzi wasemphakathini na kushoniwe amakhelwane ukuthi ayiyo
zipho ezini hayi sithathile phela ngisangisela ukuthi imkhulu hey yazi bengingazi mina ukuthi bengitshela ukuthi nginemoto sonke isikhathi ngitshela nginemoto bengingazi mina ukuthi kanti imoto kanti awuphiwa zona bengazi ukuthi mina imoto hezami nami ngithi ekhisi ngizosala nazo cha zathathwa zonke kwathiwa ezesikhundla bengingazi ukuthi imoto ezesikhundla ayinamoto nhlobo emeya ende bangiqala ukubona isiphuphu besinje yana semeya kodwa masengaunderstand kodwa ukuthi usemhlabeni wethu honest elomhlaba lo onganakiwe ngiyabonga kakhulu mfokamathe nami ngumvakashela mfowethu ngenza isintu esenziwa kumina abanye babafowethu engiphila nabo ngixoshiwe ukhosini namhlanje mongabe ungizwe ngapha ube ukhoze ngapha ileqa ngenja njengoba ixala leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi umholi uyazana umholi akafihle emafusini namhlanje bekunecala likangwenzi oyisela lapha emhlathuze kodwa ngoba yena ushintsha ijazi waya kwenye indawo wasupporta ulokhunjana uhlabisa washintsha umbombo wasonto umbombo umzimba ubheka isithumbu sibheke kwenye indawo umbombo ubheke kwenye indawo ethi uyayivikela ngoba yonke le mesa abayenza lapha emhlathuze ongwenzi namhlanje bathenda amacala abucayi okweba leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi i-corruption ingakanani and he has been officially charged kodwa ngoba inkatha ine-tendency embi yokukhokhela izintatheli ikhokhele abantu ama-influencers ukuthi bayiprotecte ekuboleni kwayo bese ikhetha ama-artist lapha nalapha ifuna ukuba yithi ngeyithi ifuna ukuba umphakathi ngemphakathi iyenza into engayazi ngelinye ilanga ngeke ngikhale umntwana ophinda angena mayithathe efaka kubhaka efanayo ngoba wayengeyithandi inkohlakalo umntwana ophinda angena lento eniyenzayo ningayisho nemsamo ningaya nemsamo Ntuli Ngwenzi Hlabisa ningaya yini imsamo kwaphinda ngene nibe phekwe ethuna lakhe nithi mntwana konke sisakwenza kahle ngisacela ukubuza ukuthi ningakwenza yilokho ithi inkosi yakwaButhelezi ephethe sengamanje umntwana wakaphinda ngene uzozifa ungabamukela yini bezoguqa phambi kwakho njengenkosi yakwaButhelezi bonke abaholi benkatha nezimeya zenkatha zizoguqa phambi kwakho zisho zithi njengezinalo lomntwana nangu umntwana uphumzile eceleni nangu umntwana uzozifa eceleni inkosi yakwaphinda ngene bethi konke sicela uhambe uyoshisela impepho umntwana wakwaphinda ngene uma ngosuku ugatsha Buthelezi uthi konke sisakwenza kahle ningakwenza lokho 90s and 2000 combined you are the one who should be standing together on a mountain and prophesizing that what should be happening in this country. Not our forefathers, not our fathers. We are in this mess as a result of our forefathers and our fathers who have chased us away when they speak ilanguage yomsamo igunundu lomsamo amashisampepho ethi phuma khuluma abantu abadala kanti akazi kusasa uzokufa ingane amasezenza izinto then thiwe ingane ziyaphela njengamanje akekho ngabona ukuthi NC is distracted. NC is the mother of all parties that exist that have a potential. Inkatha iqhamuka ku-NC. MK iqhamuka ku-NC. EFF iqhamuka ku-NC. ICOPE iqhamuka ku-NC. UDM iqhamuka ku-NC. MK yonke lezi zinto ndawonye combined
leyo nto leyo itshela ngokusobala ukuthi the mother of all parties, which is African National Congress, is confused, only concerns about who is the next president. They can't even wake up during the historic moment of their leadership and in their government positions. The first time experience of GNU, Government of National Unity. Ngabe laba bantu, they are humble, bayazama ukuzireconstruct, but they remain distracted and they remain confused. And they remain ignorant. You know why? It's because they don't care. They only care about their bank balance. Umuntu okhulumayo ubani? Ingcingo bayikhetha ukuthi bazophendula ezikabani. Noma ungizana mbona umuntu ophethe isu, kodwa bayikhetha. Asikhuluma iqiniso. The latest yabona ngiyakubona ukuthi ukusunguleka kwe-EFF was unnecessary. Kodwa yasunguleka yaphathwa. Ukusunguleka kwe-UTM nakho kwaku unnecessary. The cope was worst case scenario. Okukhulu nakho konke, which is the last flower, Mlahlankosi, is a formation of the MK party. Ukusunguleka kwe-MK is a proven beyond reasonable doubt ukuthi how much disaster is inside the African National Congress. The MK engikhuluma ngayo njengamanje iyona kanye esungulwe umuntu ophathe 30 years ngaphakathi enhlanganweni ye-ANC kwi-leadership, kwi-decisive moments of the ANC, waphinde waphatha 9 years, 20 years altogether, deputy president and the president of the country. And the age is approaching 84 years. Lokhu kukodwa nje kukhomba ngosobala ukuthi mawubuka i-cabinet elithi uMandela nelithi uMbeki yalithi uBaba Zuma, yonke leyo cabinet, how many young people were there? Much educated, much politically than anyone. Kunalokho ingane ezayikhombisa ikusasa oFloyd Shivambu, Julius Malema, Sindiso Magaqa. They were all expelled. Instead of grooming them and giving them and ushering them to the future. Lokho kusho khona ukuthi sisimele sisodwa eNingizimu Afrika. Kanza kwethu sisodwa. And sisempini lapha sibambe iqini. And obaba bethu banayi achievement eyodwa bayenzile ukuthi basikhiphe emaketangweni obandlululo. Thina kabazalayo sofika esithini thina. Ilegacy thina sapho sitshwala sadla ifebe safa. Ngifuna ibuza leyo nto. Nawo wena uthola amathenda wazi kahle inhlizweni yakho deep down uzohamba uyohlaba inkomo koyihlomkhulu bonke. Ubonga ukuthi uhambile wayekwenza icorruption yaphumelela. Kodwa uthi ushisa impepho emsamo. Ifona uDo inja ewumphathi, ewuminister, ewudirector, ewu-HOD, ifona uDo ayimi. Ilokuthe thumela phela. Sihlangana nini? Hi boss. Yini lo nto? It's a disaster. Ngithi ke mina ngani zakwethu, we are on our own. Noma safa. But this message will remain. And some group of people will be repolated and will learn from what we have said
in the front of our society of South Africa, then they will take the spear and move forward. Source, amanga, amanga imungu phezulu uNkulunkulu wawakha awusekela ngeqiniso. Namanje ke ngithi mina lento eyenzekile ubaba uNcamalala wathi umongameli wase-Angola is one of the most political giant Africa ever produced. Lokhu kukodwa kuprova ukuthi ngeke abe khona umuntu in their generation and in their age group who will beat ubaba uZuma with his humbleness, with his vision, and with his charisma. Kumbula ngomunye nyaka ngo-2009 kuzoba ne-World Cup kufika o-president nomongameli be-FIFA bezohlola isimo. Basuka lapho basefike e-Western Cape, uHelen Zille ebhizi elwa naye ezothi nayi i-Green Point isiredi wathi-ke semi-introducer wathi-ke namanje siye, this is the premier of Western Cape. They call her name is Helen Zille, but we call her Vuvuzile because of the celebration we are going to have in 2029 World Cup. Wahleka wafa uHelen Zille, wachameka wabhuda, waze washo wathi it's very difficult to hate Zuma. So leyo nto leyo iyodwa ikhomba ngokusobala ukuthi kubaluleka kangakanani ukuthi ubaba wethu simhloniphe ngeKenya yakhe. Kodwa la uFloyd Shivambu njengoba naye welcome wambiza ngepolitical science keje kakhulu, kwakufanele ayibuke ayihlole isenza kude lento nje ukuthi uFloyd during the ANC and during ilokhujana EFF and campaigning simultaneously bebanga amavoti ukuthi baphathe izwe. Emveni kwalokho within 2 months uFloyd Shivambu useku-MK. That show how much he has become weak in terms of political science and political intelligence. Leyo nto iyodwa nje uNcamalala usilahlekelwe isikole lapho. Okwenzeke ngaphakathi kuningi obekuvele kungalungile ke-MK. Ngoba ufazi balokho nje ngikhona nje mina ubaba uZuma ngiyamthanda futhi ngiyoze ngife. Ngithi mina ngimhlonipha njengobaba wethu omdala kwaZulu. Umuntu omdala akasabekwa phutha, akasabekwa sici. Ngoba so responsibility yabantu abayi-future. Abantu abayi-future ibantu laba abathupha besukume, fanele ungithathele ukuthi, fanele ungimukeze ukuthi, fanele ungithathele lapha emva kombhede, fanele wami ihambile kuye, fanele wami ziphelele, awunakho-ke mfana wami uzokhula ube indoda. Umsebenzi womuntu omdala yila yonto, to monitor and to usher the young ones to a leadership, family wise as well as political wise as well as economical wise. Yingakho amaSulumane ethi mayishayithile ingane yayila. Lokho kwenzeke kuFloyd nobaba uZuma uweqala amaqhude lapha, amaqhude ayeqana oClever bobabili bahlangene ndawonye. Mabehlangana ndawonye labo oClever bobabili, inkinga uyedwa oyinkinga enkulu kakhulu nge-age yakhe yilo mncane Floyd Shivambu. uZuma ihistory yakhe nezibongo zakhe njengamanje ngithi mina sibhekene nenkinga enkulu kakhulu. I-MK ibalulekile. It doesn't matter how many political organizations have been formed, but i-MK iphumelele kakhulu ngezathu esisodwa. Amanyala enziwe i-ANC in our country, in our province, through Oduma noSihle, iprove ngokusobala ukuthi abantu bakhulula kangakanani kulento ethu ibizwa kuthiwa i-alternative. Thina abantu bakwaZulu-ke
into nje nomganga naphakathi siyikhonsile siyayithanda and we are united kodwa futhi siyakwazi ukunigeza nelingcwele ikhanda njengamanje ngenza kwethu pattern wami ngithi futhi Shivambo ngicela ungabi angry ungayithuki ingane kaZuma noma ngabe uyazi wawukhona zidla ama drugs idingo salokho asikho noma ngabe uyazi ukuthi mhlawumbe indlela ushaya inyawo idingo salokho asikho. That is not a political science. That is anger. Don't apply anger. Apply principle. Because mawumphambi kwabantu you don't apply anger. Mina ziningabe izinto engayivezela umphakathi namanye ezingicasulayo la ebolini bami njengebhinqa. Kodwa I don't present them in public. Bayamukela abantu ngoba incane iqhatha abantu make baqala bakholelwa kuwena njengomholi uyabahlonipha labo bantu nami ngiyakuhlonipha umhlaba wamabhinqa mina lemabhinqeni ngikhanda ama-millionaires but mina mesonteniye amezero izero lento lengenalutho iyo zero cent yes into enjalo nje kodwa mina nginama-millionaires ukajeni yi-millionaire and uyazi na ukuthi i-product yami umthandeni yi-millionaire ukhuzani is a millionaire engibakhela imizi yoyisemkhulu and the rest ngingibaqede but they are my product yabo yingakho mina mangishaye impembe besabela ngoba ngiyabahlonipha futhi angibahluphe ngalutho yabona ngibahlonipha ukubona lesiqu sabo nemindeni yabo nama-careers abo ngoba start by respecting the talent njengoba siqala nje sithi hey limit balokithi you are brilliant hey mjolisti ayibhalangeke ingoma yakhe eqoma ngqongqoshe man yabona so into enjengalezo ukuhlonipha ithalente uqala kanjalo kusasa lezi ngane zoba into enkulu yabona. It's my responsibility as a president of the Bhinqa Nation to respect those people. Now as a pro Shivambo uma ngabe uyizimisele ngokuthi ngelinye ilanga ube into ethize ungalokothi uthuke ingane kaZuma uthuke abaholi be-MK uthuke uZuma uqobo lokho is a no because of KwaZulu kholwa kakhulu enhlonipheni and is not only Zulu, it's because it's only left in a certain tribe the phenomenal respect and honor of an elder, but it is indeed African. Ngiyakutshela mina iqiniso sengiphetha nganza kwethu ziyakhala manje. Awaphinda konakala madoda. Phetha kwangaza kwethu kusikhulu kakhulu. Njengo-President of the Bhinqa Nation ngizomlando wami uNtobazana Samsabala zamqoba ngoba simthanda ngithi mina nganza kwethu ngifuna ukubonga kakhulu i-weekend esiphuma kuyona ngibonge imisebenzi emihle ngikwazi ukunga-address ngibonge ngiphinde ngibhekisise izinto ezinhle nezimbi ezenzakalile ngiphinde ngikhulise isizwe saphunga namageba senkayishana kamenzi yaphuza umlaza angameva sodlambedlu oluthi ludlihlango semadulweni zole betomanyame ukhalipha nodumehlezi kamenzi utabona kofasi bakanomkapi belitebula behlezi emlovini betha kakubusa kakubankosi kanye zamnethezeka njengamanje nganza kwethu umcineka and the rest bakwazile ukuthi bahlanganise babe ithimba baphinde baqoka amagoso nabanye abaculi ukuthi babe ama-ambassadors engoma kaZulu.
ingoma kuzolonke isiyenzekile kakhulu iminyaka ilandelana iba nama challenges lapha nalapha. Kodwa kubalekile ukuthi izinto mazenzeka zenzeke ngeqiniso elipheleleyo ikakhulukazi uma umuntu futhi okwesibili kube khona nje la umuntu khona ubonakala ukuthi le nto uyayazi awuyishendezi. That is very important. Yabona nje mawasikhuluma ngogada bafowethu ngisakhuluma nje ngengoma kazolonke masikhuluma ngogada yabona ugada hayi akazenzisi akanjani mina ukugada ngimazi ngokuqala ngangimazi mina egidi ingoma uyazi na usafika kangaka kwela kithi ekhaya ngaka waze wafika kumaskandi emdala ugada ngenxa yokuthanda lokudlaleni uthokozani la ufika ucula umaskandi yena laphana ubhizi uyigose emakhaya okumbona mama engomeni yakhe leletha amagoso yabona le ngoma ethi guso lami awelo koyo ukadlala ulale kahle uwo wangifundisa ushameni leyo nto le isenhlizweni yakhe ngokujulile yokuthi lento yesintu isemzweni yakhe kangakanani mawubuka ubhele emakhadi ubuka uJomosono ubuka ama product akhe kwi-soccer field ubuka uKaizer Mtawunge kwi-soccer field lokho kukhomba ngokusobala ukuthi umdlalo odlalile wakhoja akafani nomdlali olifundile eklasini ebhola manje ke iyodwa point engikhala ngayo kakhulu mina ingeke lawo abantu abangenalisinga hawu wemgcineka kanti ukitazeka nini wena uhlulela uma sengifikela wengoma zonke ngithi mina ngicela iqhudi wale siyaphazamisa angithi awazi ukuthi uphazamiswa nini wale uyaphazamisa uyabheda mgcineka uyabheda nje manje sogcina sithi sikusola sasoma business sasponsor sa overseas esifuna uzosiphatha la kanti siphathele thina yabo emabhenqweni ingoma kazolonke ihambe kahle kakhulu futhi kunensiza futhi umkhaya wami umavava esangene njalo nje kwezinye izinto kodwa ngisakhuluma ngabantu abanemizwa eqondileyo uyafana noGadla umavava sizosencane leya yabo sizosencane leya kodwa mayivumisa uyamuzwa ukuthi lento isekujuleni kwenhliziyo yakhe uyibona ukuthi nanso-ke ingoma ifuna abantu abanjalo abanalo ukusika umuntu ongajuliswa yilutho nje juliswa isitifu kuphela mgcineka fihlile uyaphuza ayi juliswa umgidi okay amabele imali phela ayigijima into ebalulekile ngane zakwethu la ethi kimi kwingoma kazolonke kufikile kuhle kwafika okubi ngifutshela mina iqiniso konke amagosa belapha ngifoneliwe ngafika futhi nami ngabona ngifoneliwe kwafika laphana kwathiwa ngibonge futhi lokufika koBhadlane lapha eUphikizulu uPhikizulu futhi naye lento le isemzweni yakhe afuna uqhamba ngayo cha ngeke uyisinto lo yabhuti irasta kuphela deligejawe ngoba la sasikhala ngalo kumgubeni uthi umgubeni ubenze bonke umthizo wamosha nje kuyeka indwele lezi ezimiyeko wayitshala lento koshizo ubeyikizela nje ileyo nto kuphela nje kodwa okunye cha wakwazakala nawe naye mfowethu lo uPhikizulu isemzweni yakhe le yanto noSjava isemzweni yakhe isinto sethu basisabalalisa la ingoma kazolonke qondani ngane zakwethu kuhambe kahle okuningi kodwa kwasekugeja la kugeje khona kwagejisisa la kugejisise khona kugejisise esigabeni sokuthi kunesigaba lesi bazokwazi omavava oGadla namagoso noThula Mfazi nabanye amagosi abekade khona laphana lapha nomthakashana amagosi abekhona futhi umthakashana uyisika ngoba yena iphwito likhonza kakhulu ubona ukuthi lelananele lokuthi nomlenzelo umfishane
lanele ukuthi akaliboni kuyipoint elanele ukhanda amanye amaphoyinti kunethiwe ipoint engomeni mapholo kuyalazi ipoint ke into yokuthi ngempela ugabisela ijaji ubuchule bakho ukugabisela ijaji ushaya ipoint abantu abasethiwa kusuka ihlwele mfowethu unyaka odlule ayi point le ambulance ne point le nurse isiguli sihla namadrip sizohlamba tshena namanye amaphoyinti khona amanye amaphuma ezikhwameni kulonyaka amaphoyinti amahle lawo ebhokisini lokufa umuntu ophethe le funeral parlor okhiphele la bhokisi ungamanyala futhi angathi ukufa ukujwayela kabi ukwazi ukusayinela ukuphuma kwebhokisi leyo funeral parlor fana sifuna sesithole ijeze ngoba leyo nto leyo usho ukuthi yena useconfirmile ukuthi abantu ufa kwabantu kuyibhokisi kuyibhizinisi kuyena akasenamizwa usho ukuthi umuntu onamo ngicileka kuyo zonke income esengiyibekile mfowethu nginika challenge eyodwa ukuthi kuyingoma kazalonke ayikho into edumaze njengaleya ubona ingane encane iphuma ebhokisini kwi-casket izokhetha ingoma akulona ipoint lelo uma kuhlangene abantu kwaZulu begida ndawonye umthandazo lowo ilona sonto lethu leliyisonto ayikho into edlula le yathina ekukhulu sikhulumela nobaba bamkhulu bethu nento esikhulumela nempepho yethu nento yakha izolo nasakusasa angeke zivume ukuthi kube khona isimo esinjengalesiya leyanto ayihlekisi leyanto ayimangazi leyanto iyadumaza ibanga amahloni ngoba into enjengaleya yakenzeka ngelockdown uzokhumbula umfezi ezecula ukuthi yavuka indoda yadla amasaladi that was 2022 kuvuka umuntu ekuthiwa uvukile ebasho laba behamba nayo kuthiwa lalambe ukuquza ilokhujana ukuquza ilini lento le ibhokisi thola ukuthi lo muntu wathi uyaphila mayephila lo muntu ukhomba ngokusobala ukuthi umuntu lo obevele la isho ephile ebhokisini uthe mayivuka evuswa upastor waseZimbabwe wavuka lo muntu wadla amasaladi umfezi wenza ingoma mayivuka edla amasaladi lo muntu leyo nto leyo into yenzekile ngoba lo muntu wayeseyiphahlile angithi mfowethu noma ukuthanda ukuphila uyazi ukhasho kodwa uma wathatha intambo uyifake la uyilengise phezulu singekho thina ukhahlele ibhakede uzofa ngithi okukhombisa ukuthi ke noma ungakwenza lokho kodwa uma ungayiphahlela wena uthi mina sengibongile ngokuphila sengisesilinganisweni sokufa uzokufa ngithi ngoba wena uNkulunkulu odalayo ngokwempilo yakho ngaphezulu ukubonga uNkulunkulu enganeni zakho ngakho ngithi mina lesasici senzekile lo muntu la uphila ngo2 weeks wafa lokwangempela ke manje engaseyona uMecto ngithi ke njengamanje amagosa abelapha njengomongameli wamabhinqa okhonjwe ngonyama kubo bonke ubuhle benzekile lapha kodwa lesisici ngiyacela silungiswe ngoba sinani kusasa eqhazile futhi masingayikhuthaza le yanto einganeni zethu sibulala izwe ukufa kuyesatshwa ukufa kuyahlonishwa umfazi ezilile wayegega umhlambi weinkomo ehambe ekliniki ngoba usuke ephoqelekile egega umhlambi weinkomo angayidabula umhlambi weinkomo ngoba impela yazi yokhanikazi iyomangala ngoba imfuyo ingabadala uma thina sihlangana nomthandazo wengoma sithandaza ukhona amatshitshi ukhona insizwa engazizembathela muntu eyidela impilo zazo sihlabe zimbelule ukhona abaholi uma singavumela into yokuthi kungakhona ingane
kuthiwa noma iqembu elizoshaya ipoint ngokuletha umuntu ngebhokisi kuyobe sisibonelelo sakwaZulu. Ngiyocela ukuthi amagoso gadla nawo wonke amagoso abekhona athenga imbuzi emhlophe, athenga imbuzi emhlophe, ngabe lokhipha liyangana ebhokisini imbuzi uqala leyo. Eyesibili iphinde futhi niyoxolisa ninikeze abazali bayo, ixolise kubazali bayo ukuthi bazali besingakuhlosile kodwa kwenze iphutha, ingane beyidlala ukuze niphilise lo mntwana. Leyo nto leyo isici esingaphekwa zonke isici esingangayibona mina. Ngaphandle-ke bakwethu manje zonke ingane azithwala ngamapolisi. Akusoze kwenzeka lokho. Uma ngisaphila mina ngakhonjwa isilo, ngikhombele khona ukuthi ngilungiselele isilo. Bese ngiphinde ukugcina ngengoma kazwelonke esigabeni salento yale sokuthi kunamagoso angifonelayo athi awu 39 angadlalanga inhlobo. 39 amagoso angazange adlala inhlobo. Ngiphatheke kabi lapho. Mangilandela ukuthi izathu yini ngithola isimangaliso. Kuthiwa lapha kuthiwa bese qoqwa izinto. Kuthiwa yavalwa ngo-12 bathi baya-extenda kuthiwa kuyavalwa ngo-1. Yini? Kuthiwa ekuseni gijima ngobhayisikili. Khulula ngobhayisikili aqala ukugijima ngo-10. Kodwa abelungu umgwaqo uyavalwa. Hayi ngamza kwethu hayi. Hayi abantu abamnyama ngiyanibona. Ningasanganiswa amathenda, nisanganiswa ukuthi niyagadwa, nisanganiswa ukuthi nemali eningi ebhenki engayenzi lutho, sanganiswa ukuthi ungawolala kuyihotela elithandayo kodwa isizwe siyagula nikhona bafowethu. Ummiso nomatshana buka. Hayi ngandela nganza kwethu. Akukwazi ukuthi kungaba khona issue engaka yokuthi kunamagosi adumele awu-39 angadlalanga kwingoma kazwelonke ngesizathu esisodwa sokuthi kuthiwe abelungu bazogijima ngamabhayisikili beshoka ngobhayisikili ekuseni. Amanyala leyo nto leyo. Leyo nto ngeke ngize ngiyivume nhlobo. Uvala umgoqo eTheku ngabantu abangonelutho kodwa awuvaliwe amaphara. Amaphara agcina ukuvalwa ngecorona. Ama-VIP lezazinto. Agcina ukuvalwa. Zenze njalo. Kizizwe. Kibizwe amafriji agugile amafriji nama-TV yafile. Nimilizwi lithi abantu basixhaphaza imsulu yezinja basixhaphaza. Akukwazi ukuthi ngempela singaba nenkinga njena. Lamagosi awutetene labantu abadumele kangaka. Yazi mina ngiyayazi ingoma ngiyigidile. Ngahamba imidlalo. Awunendaba nesiteki. Into ebalulekile ukubuka umhlaba. Ukuthi seniyenze yonke into buka awukwazi ukupractice inyanga yonke shawa obhuti nemvimbo ngapha sibuye esikoleni sibhala amaphepha singawaqedi. Ukwenza kwethu. Ngeke ngenza kwethu. Bese emveni kwalokho uthola ngebhasi uyothola uKFC emveni kwalokho uyahlala uyalini awudlali ngeke abafunyanya. Ngizafika lapha ngamtshela ukuthi umcibo ngizela. Ngiyaza ungifuni nami ngifuni. Kodwa wenza into yami. Imina ukhonjwe isilo kwengamela amabhinqa. Uma ngelana nje ngiyazi ukuthi kufana nomuntu okushaya ishibobo. Wahleka wangibuka. Imbongolo. Kodwa mfowethu uzokwaseka ngalo lento. Ilungisa lento. Uma singobaba ngempela. Umfana usenoyisa kaphuseke manje ngeke abafana. Yabona umfana usenoyisa kaphuseke ngempela ke manje. Yitho baba, yitho abashisa impepo. Yakushayina mina. Hawu. Later. Yazi nganza kwethu kunesigaba esibalekile la. Le ngizoyibika endle enkulu. Ukuze sizosilawuleke. Kodwa kusasho mina nje. Angikhulumi ngempela mina othula sizo lezi beninazo lapha ngoba kufanele beziyibonile le nto leyana. Bona ifocus yabo ye kwi revenue. Ukuthi bahola malini, behlisa malini ngomlenze benzani.
hey yabona le GNU le hey wangiceba ngiyaceba i-corruption isemthethweni kulento don't wait kodwa niboni wangiceba ngiyaceba bantshontsha live manje njengoba nathi sidesha live nje awu washayiva deshe live amapholo phuza bukhoma ubani umuntu ongayeke isikole sekubhalwa hayi kodwa ngeke isikole sekubhalwa Jaiva zemnika mfowethu sengiphetha ngawo mfowethu lapha ngiyabonga kakhulu umsebenzi omuhle owenziwe uJaiva zemnike wawenza waba impumelelo ongaphinde ngcono kakhulu ukuthi uthe mayabe amagoso embiza indaba yetafula sasingahloseli utho lapha kwakuyobekwa ubaba uJebe emveni kokuba uJebe ngesingadluli ubaba umfowethu uJaiva ngenhloso yokuthi kwakusendleleni ihlanze ngiyalazi nehaba inkukhu ezakhishwa lapha udrinki ngathi kuyembeswa ukudla kwakho ngaqala ngathi umbondo udla ubhekiwe ngathi umbondo ayisabuza hey fuhle kusuka lapho qhubeka impilo kamlani wayenjoya kwahleka wazowahleka ngisho bonke abantu ngisho Kim kwamnandi yabo tema Kim hey yasaba lapha hey ayikona uthe mayisuka lapho athi ngigcina ngempala gcina ngempala ayithente inkunzi uye wayithente inkunzi wayithenta ho gcina ngempala ngani kwethu sibonga kakhulu umphakathi wakwaNgqulu umphakathi wasemsamo umphakathi wasongani umphakathi wasemabhuqweni umphakathi walapha esilutshana umphakathi wasenkandla umphakathi walapha phansi ke impela ehlanzeni lapha madoda emsamo lapha emshukansizwa baphelela bonke bahlangana ndawonye kwaba into enhle kakhulu esimangaliso uqopheka umlando kakhulu thema qopheka umlando kakhulu lapha uJaiva zemnike isinoko sethu okukhumbulayo ukuthi lapha la wasebenza kakhulu lebhovu lakadikadika umuntu ekhathele ebuye ekhuleni uThembo lembona endala ubhodlo semangulweni nama uqubhu lamanzi angcolile la udobhula ngoze ingubo zakeni mhlawumbe yakeni afaqala ke ingoba abanye eminyama egqize ngene imhlophe enhliziyweni ufakazi uwe okhona ikhibamba kodwa namafusini ke lokho kukhomba kusobala ukuthi inhlata ayibhovu lakadikadika kwangeyona yesithwalo akafanga nayo kodwa uThema yahamba yamila njengekhaba likamoba ngoba mina ngiyaqala ukubona mina into ikhaba lakho lihlala lihlaza udu ngisho ebusika umoba kuphela ke ibhovu lakadikadika linjalo into ebalekile kakhulu njengamanje amachwane ebhova aqhamisela ke abantu asebenze nabo kwaphinde kuzoba ngisho ukukhalweni lakhe nasekunqaweni yakhe lokho kukhomba ngosobala ukuthi ngempela ke uJaiva zemnike ke ungomunye wabantu abazuza lukhulu kwibhovu lakadikadika sithi bafowethu uma amagoso embiza engichallenge nami ethi angibuyise itafula ngavuma sase silambisana akekho umuntu thina besilwa naye siyabenza abantu bekhonkotha nje yabo bekhonkothela nje yabona uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasineka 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 ohe mina ngiyazi le nto uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasineka yini lo izinja so manje into ebaluleke kakhulu la uyibona ngokungaveli indawo awumadoda mina umphakathi wazo nje
ngivumba phakathi kwazo bese isileka hawu ziyabonakala isileka nje isiqhubulele banyeni umnikazi wemphongolo ngeke singilokothe into ebaluleke kakhulu la yokuthi ke ngicela ukuthi ngamza kwethu ngiphinde ngibonge namaciko yabona amapholo babengazi mina ukuthi insizwa lapha umenzi ukwazi ukugida ngalo lahlobo 11 hlabo 11 okuqina lapha hlabo 11 okugcina umenzi ngibonga kakhulu umfowethu lapha ingane yami engiyizalayo uLimit ukuthi ikwazi ukuhlonipha iindustry noqizile nosaliwa ukuthi bekwazi ukuhlonipha iindustry onjoko abafowethu lapha umkhaya ufalama bekwazi ukuhlonipha iindustry ngoba leya isinqumo abasithathile bafowethu usathana noNkulunkulu bakhelene yabo nolimo olukhulunywayo lulodwa kuhlukana amabhodi ukuphekweni yabo into enjalo into ebalulekile ukuthi kanza kwethu kubaluleke kakhulu ukuthi uma siqanda ubumbano utholakala uwodwa angiyiphathi ke ingazobazo bafethu indaba kaJaiva sishiye ekhalumende nonke lapha umfowethu lapha uJaiva zimnike uye wangihlebela washo wathi mfowethu akazi angabonga thini kubafowethu abafana noGempo kaNgcobo abafowethu abafana noSiphelele Mfoka Makhowe abafowethu abafana nenkosi eyinsizwa yakwaMathaba baningi obaba Mfoka Mancinza upresident weBusiness Forum insizwa eyilule isandla ngayo yonke indlela uqembu kaMkhize bayifikela eMathupha abafowethu ogatsheni abanye bekhona kwingoma kwazolonke bathi emacingwane osinothi la lezi group lezi osinothi zathi cha ngeke impela lapha singayithinti lensizwe soyithinta okuyinto enhle leyo obonhlanhla umfoka gwala bakwazile ukuthi nabo bememeze belokubefona ukuthi seniyuphi into enkulu leyo ukuthi abafowethu belula isandla ngendlela abenze ngayo ukuthi into yentandane ewuJaiva umfoka Messi ibe impumelelo ngithi abakhule abafowethu bebambane bazi ukuthi sisebenza namabhinqa masikiya nje ngeke into engasuki ngeke kungenyeli usenkundleni uma ingqwele kubone uma uthunde lihlele insizwa mapholoba bese uthuthe yayo iyadlambuza yale bese lezi hleli nazo ezazi ukuthi istrike bese ziyayithuka ithi sathatha induku useyahuda losenkundleni